Lift up your hands. Hallelujah. You want us connect. I want us to connect. I want all of us to connect. You want us connect. You want us walk connect. Worship song. You put it by the time you deliver is cause. God was connected. I want us to connect. 2021. 2021 is Kalamanda. Namhanja womuntu mfuna connect. Uthina zungu uzongena naye ingoma yakhe worship. Asisegomeni yakhe worship kuchumba. Uzobelungiselela naye ngena ngengoma ye worship. I think they will communicate. Jumbu uzocommunicate na babafana batshela ingoma uzongena ngayo. Njengamanje kuchumba ngicela connect. Phakamisa izandla zakho. By the time ecula le ngoma, please connect. Please connect. Khuluma noNkulunkulu wakho. By the time they are singing, please pray. Talk to your God.
Khuluma noNkulunkulu wakho, umbikele amahlazo wakho. Ungabikeli umngane wakho kodwa ubikele uNkulunkulu. Over to you. So lift up your hands. Be in that mood now. Lift up your hands, somebody. This is your day. This is your day. Get connected. Lift up your hands. Something is about to happen. Hey! Worship song. Over to you, Jumbo. Sitanda sete maye. Come on. Come on, wave those hands. Be in that mood.
worship song eyiphile ngoma engisenkosini. Singayaphuma. Yakayona. Awabheki. Uthi Singashona. awusifaka. Phuma sisuka. Happy New Year, Nina Nonge. Happy New Year, Nina Nonge. Same to you. Happy New Year to our pastor, Pastor PPJ, Naked Wine. I'm done to pastor. Do you love the pastor? I'm done to pastor. The thunder and will pastor. I feel like pastor. Into my yellow. The power. Wow, thank you, Pastor. They love you so much. And I'm impressed, guys. I get it. No matter what, I'm one guy who talk a man. If I see a talent, umuntu can recognize a lot. I need my word. Sitting my artist going to welcome package 2021 and see a pambi. Forward ever, backwards. I see him, but Tina see a pambi. Tina see a kulega tea. Bayasaba magwala njengamanje abona ngalehlile thina siyakhuleka and umoya igcwele uzokhuluma kunalabantu ethola ukuthi ngenza isiprophet phambili la mangenza the time ngenza isiprophet bayasaba ukuza la mase ngiyiwani ngale umuntu aseyaqhamuka kimi athi hayi mkhulu mina bengisaba ukuthi ukhulume phambi kwabantu dlulile yabona mangenza la ikwenza for free of charge. The time ungibamba ngaphandle lapha ngiyocharge 10,000. It's a special consultation. But namhlanje bengifuna ukukhuluma. Bengithiwa ngikhulume noMongi. WakaNdlovu. Mr. CM Ndlovu. Bengithiwa ngikhulume nalowo muntu. Uma ngikhuluma naye kunento okufanele ngidlule kuyona. Policeman, uphoyisa lo muntu. But bengekho lapho namhlanje prophet namhlanje ngisekufundiseni sengizosebenza kanje 3 weeks prophecy at least 1 week ngifuna ukuhlala eNtshumayelweni ngoba lithi iBhayibheli isizwe sakithi sifile ngenxa yokuswela ini ulwazi isizwe sakithi sibhubhile ngenxa yokuswela ini ulwazi Matthew 5 I think it's verse 31 ngithandile uPastor Mayisho mzwengile la ikhuluma khona ngesandla ukuba mkheke sehambi okay kuneverse ekhulumayo uthi esinye isandla sakho saka left masiphazamisa lesi sinjani
Hey, kufanele ngihlazele. Vula Matthew 5. I think it's verse 27 or verse 31. Uma esinye isandla sakho siphazamisa, sinqume. Ngifuna ukuyohlaziya lapho ngimtshele. Kunabantu abanye akasithathe endaweni eyi-1 ngoba washiyemiswe indoda. Yathima lapho wama. Kade yamuva bona ubona ukuthi muvile bona. Uzamile. Uzamzonda ukhetheleza uyaphefumula kwakhe. Fresh air. Wena usamile usazonda ukhetheleza. Ngifuna nje ungifundele la ekhuluma ngesandla la. Sinqume lesandla. Khuluma ngisho. Verse 27. Nizwile kwathiwa ungaphili. No, verse 30. 30, yeah, 30. Verse 30, son. Uyathanda ukuphinga le baba. Noma isandla sakho sokunene sikuqhubekisa. Uzwile? Noma isandla sakho sokunene sikuqhubekisa. Sinqume usilahle ngokuba kungcono kuwe ukuba ubhubhe sibe sinye ezithweni zakho ukunokuba wonke umzimba wakho uphonswe esifobeni. Ukadeni. In life, uthema udalwa, uthema ukhula. Endleleni mawuhamba kunabantu ozothi mawuhlangana nabo bazolilift igama lakho. Endleleni mawuhamba kunabantu ozothi mawuhlangana nabo baluwisa igama lakho. Mukele okuhle uphinde umukele njani okubi. Kunamadoda ozothi mawuhamba indoda ithi mayibuka umakoti a housewife. Kunendoda ezothi mayibuka ibuka inondindwa umuntu wokusulela inyawo bese iyadlula. Kodwa konke kwamukele. Niyamizwa mthini? Namhlanje kushoyo bonke abangane ohlangana nabo bakhona abahle, bakhona abanjani ababi. It's for you to choose. Ekushoyo namhlanje wonke umuntu wathi mayizalwa wazala njani efumbethe. Like it's a talent. Owazala umfumbethe. Inkinga yakho usuke waba namagugu. 2021 unyaka wempumelelo. Ngithe mangenza isiprofeto ngathi uNkulunkulu ukhulume nami. Wakhuluma nami uNkulunkulu ngomhla ka-30 ebusuku engitshela ngesiprofeto sange 2021. Wathi lalela Khethelezi, tshela isizwe ukuthi kunokufa okuningi. Abaholi esibathembile ibona abayoshayeka phansi. Inyanga esithembile yizona ezizohamba. Odokotela abaphezulu abayibona kufanele basilaphe ibona abazohamba. Abantu bayofa njengezinja. Ngize ngasho ku-social media ngathi ngiyaxolisa ukusebenzisa lelo gama. Kodwa umoya kaNkulunkulu uthe abantu bazofa njengezinja ngoba ukhona ulaka kaNkulunkulu lwehlisiwe kubantu. Abantu benza ukungcola emhlabeni bakhohlwa ukuthi wena usuke wahlonipha uKhethelezi, wakhohlwa ukuhlonipha uNkulunkulu. Omdali wezinto zonke ukhohlwe ukuhlonipha. Usikiphe isizwe. Uthe usikiphe isizwe watashela mina. Wakhohlwa ukuthi ukhona noma uqashela. The moment you see light, yiso likaNkulunkulu liyakhula. Abantu basuke bakwenza ifashion ukubulalana. Iy'nkhabi ziningi zibulala abantu. Bakhohlwa ukuthi lithi iBhayibheli uhluphe lowo mzimba kodwa uzusize ungawuthinti umphefumulo. Amen bazalwane. Kodwa uzusize unjani ungawuthinti umphefumulo. Kunamadoda njengamanje atshela intombazana athi uyayithanda noma atshela umakoti akhe athi uyamthanda kodwa amenza i-punching bag. Amen bazalwane. Sebayaphi abantu besilisa? Sebayaphi labantu abanonembeza? Sezayaphi inyanga ukuthi makufika umuntu esifazane athi ufuna idliso? Ithi inyanga umuza wakhiwa ngedliso kodwa wakhiwa ngenhlonipho nangokuguqa ngendoda. Ubike kuba uNkulunkulu uthi munye umuntu ozomelana nalo mshado uthandayo. Amen bazalwane. Aningizwa ngoba nikhonza yona imithi. Umshado wedliso anokuthanda lo muthi ngoba maniphela kabuhlungu. Uma kuthandana kuba abnormal. Uma kuphela kabuhlungu. Phela kufanele sikhulume iqiniso. As I'm standing here, I'm also a traditional healer. Kodwa mangishumayela kufanele ngishumayeze abantwana babo uNkulunkulu iqiniso. Ngoba ngelinye ilanga ngiyobizwa esibhedlela. Ngiyobuzwa. Ngiyobe ngedwa. Izono zenu ziyobuzwa kimi. Kodwa yini wayishumayeza abantu? Ivangeli elinjalo lishumayeza abantu ukuthi banike idliso badelela amadoda ngoba bethemba idliso lakho. Ivangeli kumele silishumayele. Awukho umuzi wotshwala. Sebaphuza amantombazana adlula abafana. Awukho umuzi wotshwala. Indoda iyathothela. Fanele sikhulume iqiniso. Amen bazalwane.
namhlanje ngithe ugethile wena ozela uzoprofetha wakhohlwa ukushunyayezwa inkinga yami ngiphatheke kabi ngo-2020 because angiyithola ngemessage emine-1 ethi mkhulu you are invited ukuthi uzoshadisa lo kade hlale attend service yakho. Mkhulu ngiyakumema kukhona umuntu esengimbonile engicela ukuthi mkhulu ngiyomlobola. There was no message. Inkinga yami ngithe mangihlala phansi ngiyibuka sihlunywe ukushumayela. Yeah. Sihlunywe ukushumayela. Pastor, we need to preach the word of God. Yes. You need to preach these people. Yes. These people are hungry. They are hungry. It's not like they want food. No. But they need the name of Jesus. Yes, sir. The spiritual food. Inkinga yeliyodwa uma namhlanje ukhetheleze ngaprofeta ngabe ngabebhore esontweni but umbuzo uthi ufunde izwi namhlanje lifundiwe lithini khona ungazi. What was the word of God today? Yes. Bethini izwi nijabulele ukuthi kubizwa ama-ID number abantu but ngelinye ilanga leyo nto ngizoyifela ezulwini uyothi uNkulunkulu waprofeta waqeda kodwa wabafundisana. Yes. Ngoba ngelinye ilanga kufanele ukuthi noma wenza into uthi umfundisi wami akayithandi lento. Yes. Ngoba unokushumayela ngayo. Amen bazalwane. Today ngizothandaza. Today ngizoshumayela. Lithi iBhayibheli uma isandla siya left siphazamisa lesisenjani simu. Cut it off. One saying get rid of those dirty friends. Anything. Kunezinto ezibambezele empilweni. Get rid of them. Everyone. Niyangizwa bazalwane. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Bazalwane njengamanje into engijabulelayo utshwala buvaliwe. Kunabantu okuthe yabona namanje bangibuka. Kunabantu abagezekile. Yazi bangibuka. Kunabantu abagezekile. Basulekile. Amen bazalwane. Kunabantu babuka basulekile. They are fresh. Ingoba kade bawagcina amashampoo. Amen bazalwane. Kade bawagcina amashampoo. Ngize ngabuza ngathi awubesho. So aba fresh kanje nawe. Angisho ukuthi uyaphuza. Amen bazalwane. Amen. Yazi bazalwane kunabantu abangena emanzini ngoDisemba. Bashizo nozabe emanzini. Kunabantu abathi sengingangena emanzini kunezinto engayishiya lapha. Ngazala kabusha. Yabona njengamanje homework engikunika yona. Utshwala buvaliwe. Thani bengiyimoto ekickstartwayo. And bathi mabe ngikickstart ngihamba nomphela. Yeah. Angisaphili ngibuyele emuva. Utshwala ngishilo mina. Yes. Amen bazalwane. One left now. Send yodwa. Emfebe. Jesus. That's a homework for next week. We will be preaching about that. Yes. Ngizokutshela into ofanele yenze ukuthi ushiyane nayo. Ngizokutshela ipoint ofanele yenze ukuthi uyeke ukuthanda amadoda. Ngizokutshela ipoint eyi-1 yokuthi uyeke ukuthanda amantombazane. Kunesiprophet engizosisho about amantombazane next week. Yes. There is a prophecy engizoyisho about abafana engakaziwa umuntu but mina ngiyaziyo ngisathulile ngisabuza uNkulunkulu ukuthi mbatshele kanjani. You will be the first one to hear that. Amen. See you next week. Clap for Jesus. Next week ngiyacela wonke umuntu angiphathele 1 liter wamanzi. Clean water 1 liter wamanzi next week. Ngifuna mawusesontweni be safe. Noma imphethe iCovid. I want you to be the witness. Ngifuna noma imphethe iCovid imazi ukuthi imphethe. But lithi mina ngisonta naye ayikazi ngiphathe why? Anengizwe. Ngifuna noma imphethe iCovid. Angisho ukuthi imphethe. Ngifuna noma imphethe umazi ukuthi he or she was tested positive. But singena same church why ngangiphethe mina? Next week bring me 1 liter wamanzi. Uze nawo la. 1 liter wamanzi. Namanzi lalela. Ngicela washare nomndeni wakho. Ngithe kuyoba ihlazo ukuthi ngisonta nani. Ngizwe kuthiwa kunomunye kade uphethwe corona washona. Kusho ukuthi into engenzayo ngiyazi.
umhlungu enginabo kuhlehla abafundisi kuhlehla izinyanya wonke umuntu uthi maye phambili athi maybe uzohlangana naye bazalwane sitsheliwe eBhayibhelini lithi iBhayibheli ngeinsuku zokugcina kunezifo ezizofika zingalapheki kuyobe kuyinsuku zani zokugcina kuyoba nabaprofeti bani anginizwa bazalwane kuyoba nabaprofeti bani abekho yini bazalwane pholisaba wayisaba lithe iBhayibheli ngeinsuku zokugcina kuyovaleka ilanga bemnyama alikaze livaleke ilanga wabamnyama kwenzeke bazalwane there was a time la ilanga lafika lavaleka kwamnyama ezweni even though akuhlala ngesikhathi esibhathi kwamnyama amen bazalwane insuku zokugcina kuyoba nabantu abathi intaba isuke lapha idilikiwe yebo kwenzeke kodwa kuyobe ngayena uNkulunkulu amen bazalwane kuyobe ngayena uNkulunkulu amen bazalwane ngifisa abantu ba understand ukuthi ulaka likaNkulunkulu lwehlisiwe wena nomndeni wakho uma umama thatha abantwana bakho bafukamele isikhathi sokuthi bekufanele nishumayele nasezindlini inkonzo before uzoyipakana nakalupaka endlini uNkulunkulu uthe mayenza lento wathi utshwala ngiyabhala ngoba utshwala buyaphazamisa ngiyabhala utshwaleni vala utshwaleni yenza inkonzo nabantwana baphezulu isikhathi sokuthi uthandaza nomntwana wakho thandaza nomntwana wakho siphakamiseni izandla njengamanje nginike isibusiso lalela bekani izandla okay ungazwa isandla sakho sikusinda do me a favor ungasiphakamisi masisinda uyazwa you are not ready for the blessing and noma ungafoster yazi kunesikhathi othi mawuthi uzi no siyangisinda you are not ready ngike ngakhuluma ngobaba kaMagic Oil ngathi ungezwe ubaba kaMagic Oil eshintsha uyakuphika uthi mina nawe asitakabi abangani hamba uyiklina qala mase uyiklinile ebese ubuye kimi mina nawe sozwana amen bazalwane yes bona bafikile bazoyiklina babuyela baba wethu wazwana naye njengamanje I'm about to give you the blessing. If I'm giving you the blessing, you need to lift up your hands. Yes. If you lift up your hands, if ever they are so heavy, what we say about? Yes, so. If ever words was light, which means you are ready for the blessing, and imagine the misunderstanding, something big is coming for you. Amen. Amen, Mazavani. As far as I'm saying, Babeka menda manja. Nabantwana bakho Nkosi. Yes, Lord. Sunday namhlanje badidekile. Yes, Lord. Basaba ngisho ama cellphone abawaphethe. Basaba ngisho imoto zabo abayigibelayo. Yes, Lord. Basaba ngisho abantwana babahlala nabezindlini. Yes, Lord. Basaba indeni yabo. Basaba ihlobo. Ngenxa yolaka likaNkulunkulu lehlisiwe. Baba sonile phambi kobuso bakho. Baba bayavuma Nkosi. Ngamunye ophakamisiwe. Igama lika Jesus. Unehlazo phambi kaNkulunkulu. Baba siyacela sisondela kuwe. Sikhulekela iSouth Africa njengamanje. Sikhulekela iSouth Africa njengamanje. Sikhulekela uPresident wethu Siphethe. Sikhulekela abaholi bethu Nkosi. Sikhulekela ugogo bethu Nkosi. Yes. Asabadlule emhlabeni. Yes. Ababhekane nolaka. Hallelujah. Wenzela ukhishiwe Nkosi. Yes, Lord. Sikuphelile Nkosi. Asazi sibhekephi Nkosi. Egameni lamandla Nkosi yethu. Yes. Siyakuqalekisa Nkosi yethu. Ngegama likaJesu. Bakuphakeme Nkosi yethu. Abantwana bakho abasebenzi. Abantwana bakho izibhedlela zingcwele. Abuyisele emuva Nkosi. Kanti siyokhala kubani? Baba siyokhalela kubani Nkosi? Nkosi singakhaleli kuwena Nkosi. Babona manje. Abantwana bakho bashiye indeni. Abantwana bakho bashiye ihlobo. Abantwana bakho baphumile. Yes, Lord. Isizwe siyaphela Nkosi. Siyama Nkosi. Siyakubeka Nkosi Yesu. Ngiba nathi Nkosi. Senze sikhumbule wena Nkosi. Isikhathi sokuthi bekufanele sibheke kuwe. Ngegama likaJesu. Baba bayayikhulekela abantwana bakho. Baba abanye baphelelwe imikhuleko.
bathinteke abasazi bathinteke abasiyabakhulekela Nkosi Yesu egameni labantu egameni lokuphila Amen. Clap for Jesus. We give you all, we give you all. Amen bazalwane. Kunomama wanginike igift yami enhle kakhulu ubulema. Naku baba. Wathi anginagolide anginasave. Osiyami. Kodwa nginakho imali lapha mama. Wathi anginagolide anginasave. I thought ngelanga le graduation yami the first people to support that day bekuzoba yini. Angitshela lokho. Abantu engiba expectile. I didn't expect anyone from Facebook. Do you know anything guys? Kunento e-1 years. Do you know ukuthi sinabantu abasonta nathi kodwa basonta nathi ku-YouTube? Bayilambele inkonzo yethu. Bathi Khehlele zo-uploada nini sesifuna ukubona inkonzo yanamhlanje. Even now I was reading ku Facebook. Ungayongena ku page yami. Labo bantu babe nami graduator. Lo mama wathi Khehlelezi I believe you've got everything. But mina anginayo imali, anginalutho. But ngicela ukukunika something similar to lento yakho. Wanginike how? Nami ngiyasho kuye ngithi anginamali, anginalutho. But all I'm saying is God bless you. With all my heart. That's it. Ikatile nje mama. Oya usimshayele izandla bazalwane. So Amen bazalwane. Next week wena ongafuna ukushunyayezwa. Wena othanda uprofetho. It's a prophecy hour next week. Singena ku prophecy. Angithi? Wena ongafuna. Wenze sure ukuthi ufika early. Uzohlala la phambili. Angcono nizombinjana la. Phatha amanzi wakho 1 liter. Sizobe standards next week. Sizothola nje abantu abawu3 years baprofeta, sithola amanzi. But lento yoprofeta uNkulunkulu wenami kakhulu. Uthi Khehlelezi, I need to see results. This year ngifuna ama results more than prophecy. Ebafethu semprofeti kakhulu. Noma sengaresign. Ngingaresign. Yazi ngithema ngiprofeti ngathukwa. Ningcono nina ngiyathukwa. Ngithukwe ku social media. Ngithukwe left and right. Ayikho lento amanga. Ayikho lento angisazi fanele ngiprofete ku. Ngiyaprofete radioweni kuthe ngitsheliwe abasakazi. Ngiprofete ku Facebook kuthe utsheliwe lo muntu. Ngiprofete esontweni ngilutho esigodlweni kanti fanele nize ngenze njani? Don't give up. Maybe mase ngidlulile emhlabeni ngizobuya kini ngamaphupho 1 by 1 nizodawo utsheliwe futhi. Kubalele nazi bafethu. Kuzomela sikhulume futhi. Yeah. Zoyikhuluma ibebuhlungu lento. Do you know ukuthi umuntu owusizo uNkulunkulu uyamthatha isikhathi sakhe sesibili? Sesizofika isikhathi sakhe. I'm telling you. Into engiyithandayo uma ngilele ebusuku uNkulunkulu uyakhuluma nami. Athi umsebenzi engikulethele wona sekuyisikhathi sokuthi ngiwuqoqe. Trust me. You will remember my words. Ngidlulile izimene ezinzima. uNkulunkulu wathi angivumi ngawo. Ngidlule mina beloli ibhame enkulu. Beme ngazo. Last year ngangithi ngeke uDecember ufike. Bathi uNkulunkulu wathi lotho wena usazosebenza. Bathi okuhle ngelinye ngama ngisebhanoyini. Ngibuya from Joburg to here on Friday. Wathi uNkulunkulu ngifikele ubuthongo nje obuncane ngathi. Wathi uNkulunkulu uyabona akade ngilethele wona emhlabeni. So right manje. Ngabuka ngathuka, ngathandaza ebhanoyini. Ngathandaza ngathi Nkosi, you can't utana msemncane. But I'm still waiting for your answer. Ngathi ngenzeni ngengane usemncane. Guys, we need to pray. Ngelinye ilanga ngiyongikhumbula ngasekho kulomhlaba. Ngiyongikhumbula futhi uyongikhumbula ngiyasho namanje futhi uyongikhumbula. Futhi ngiyongikhumbula akekho umuntu oyonitshela iqiniso ami njengami.
I'm not looking for imali yenu angizanga ini but ngizofuna ukuthi nisinde ethule ubufakazi nawe kokujike uyokhuluma kabi ukukhumbule leyo nto okokuqala likhona isonto wasonto unganikele likhona elifana nalelo into ehamba phambili i-big point ngithi nokuthi namhlanje unikele ngamalini angifune emnikele wena ngithemba ufuna nisinde wena nomndeni wakho but one day ngasekho Clap for Jesus. Next week sizothandaza next week sizoyenza le prophecy but these days ngifuna ukunishumayeza nizwe inkinga yena nizwe kunabanye ngithi mangibuka ama status wabo ngoba nazi ukuthi nginama number wenu nina nibona ngizwa ngidumala abanye nginokuthi mangidrive ngihlangana nendumale dress code yakho into esibhluka libeke la mina ke ngiyamtshela ukuthi khumbula nali blukweliwa siswa abantu angena esigodleni skate esifakela 2 cm zoyibona next week uNkulunkulu anibusisa singena kwenye Siqoqe